Indodana yomlingisi othandwa abaningi kuleli uSonia Mbele owayedlala indawo kaNtombi Khumalo kwiGenerations, uDonnell Mbele oneminyaka ngo-23, ivele phambi kwemantshi yaseRandburg ngamacala okudlwengula. Leli bhungu libhekene namacala amabili okudlwengula avezwa yintombi yalo ngoNovemba 2022 ngevidiyo eyasabalala ezinkundleni zokuxhumana lapho kuyayikhihla esikaNandi isola-ke uDonnell ngokuyishaya. Izigaba zikaDonnell zaphoqa unina ukuba akhiphe isitatimende njengoba abantu abaningi babemsola ngokungafaki indodana yakhe emgqeni. Esitatimendeni uSonia ucacisa ukuthi intombi yendodana wayamukela ngesihle ekhaya lakhe futhi-ke eyisiza nangomsebenzi wayo kwezikaqeda isizungu. Uthi okwaba-ke buhlungu ukubona-ke intombi isifaka ividiyo ikhala ezinkundleni zokuxhumana ingakazi ikhulume naye ngezinkinga ebhekane nazo. Mina ngena wezofisa ukuthi ngizuvo lwakho nombono wakho ukuthi ucabangani-ke ngalolu daba. Hlangana lapha e-comment section. Ungakhohlwa ukucindezela usubscribe uzokwazi phela ukuthi uthole zonke izinto esiyiphosta kuyona-ke le channel. Kanti ungangilanda lapha ey'nkundleni zokuxhumana search page Msize SA uzokwazi ukuthi ungithole ungilandele. Posta zonke iy'ndaba ey'threndayo lapha-ke ezinkundleni zokuxhumana. Mina sengiphuma kanje.